Ezihamba phambili indaba namuhla kwethulwe olwezindlu zomxhasi eMtubatuba. IDA igqugquzela ukubhalisela ukuvota owasenquthu uzophonsela inselelo eyomlawuli. Lezi indaba z1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uthi uhlelo lwezindlu zikaSukumasakhe eziyi100 zizoba usizo olukhulu emphakathini wakuWard 9 ngaphansi komasipala uMtubatuba. Usibiya ukusho lokhu ngenkathi lo masipala wethula izinhlelo zentuthuko emphakathini. Emva kokuhaqwa izinkinga kwamasipala waseMtubatuba enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal, lo masipala usukhombisa uzinzo njengoba bukade uhanjelwe ongqongqoshe abahlukene ukuzoletha intuthuko emphakathini. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uJomo Sibiya wethula uhlelo lokwakhiwa kwezindlu ngaphansi kohlelo le-Operation Sukumasakhe lwezindlu eziyi100 ngaphansi kwaWard 9 endaweni yaseNkundosi. Izindlu bezizozithula namhlanje la siwumnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni saKwaZulu-Natal. Abantu bala eMtubatuba bakhala ngokuthi izindlu indlela yokuphila nezindawo abahlala kuzona zikho right. Njengoba besikuleli ward besizokwethula uhlelo lika Operation Sukumasakhe la esizoqala khona ukwakha izindlu ezu100 esibezokwethulela bona usonkontileka. Kanjalo lo masipala uholo uThobelani Vera senqamphalala wethula uhlelo lokwakhiwa kwesikhungo eMtubatuba Tourist Center nokuyilapho kuzofikela khona izivakashi kule ndawo kanti abenza umsebenzi wezandla bazothola ithuba lokudayisa ngomsebenzi wabo kuyo le ndawo. Kuyi-tourism center elapha eMtubatuba ezokwazi ukuthi inikeze abantu bakithi ukuthi baqhakambise izinto abazenzayo ngokwezandla kuma-tourist akhona, izokwazi ukuthi inikezele ngamathuba emisebenzi njengoba yakhiwa angaphezulu ka-40. Ungqongqoshe wezokubusa nezindaba zomdaba esifundazweni uSipho Hlomuka ushayela ihlombo ukusebenzisana kwamakhansela lo masipala njengoba ukhombisa uzinzo emva kokuba ufakwe ngaphansi kweso likamlawuli. Ngokubambisana kwamakhansela kwenza ukuthi umkhandlu okwazi ukuthi ubuyele esimeni esiyiwona. Uzokhumbula ukuthi umkhandlu ongaphansi ka-section 139 1B okuyidecision yathathwa uhulumeni waKwaZulu-Natal ngenhloso yokubuyisela ukuthi umkhandlu ubuyele kubantu okwazi ukuhambisa intuthuko kubantu bakithi. Usekela sihlalo we-DA esifundazweni KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema usegqugquzela umphakathi uqinisekisa ukuthi uphuma ngomningi bawo kuyobhalisela ukuvota ngenyanga ezayo. Ungema usho kanje ngesikhathi leli qembu lithula umkhankaso walo eThekwini wokufaka izinqwembe zezikhangiso zokukhumbuza abantu ukuthi babhalisele ukuvota njengoba kulindele ukuba nokhetho lohulumeni basekhaya ngomhla zi-27 kuMfumfu wakulonyaka. Njengoba sekusele isikhathi esingamasonto amahlanu ngaphambi kwempelasonto yokubhalisela ukuvotela ukhetho lohulumeni basekhaya, iDA yesifundazweni saKwaZulu-Natal seyethule umkhankaso wayo wokugqugquzela ukuthi abantu babhalisele ukuvota ukuze bezokwazi ukusikhethela iqembu nobuholi obufuna bubaphathe komasipala. Ongusekela sihlalo kulesi sifundazwe uSithembiso Ngema uthi baqala lo mkhankaso wokufaka ama-post ezigxobeni ukuze bezokwazi ukukhumbuza abantu ngokubhalisa kanjalo nangokubaluleka nokufundiseka ngokubhalisela ukuvota. Namhlanje sikwenzayo ukuqinisekisa ukuthi umkhankaso ogqugquzela abantu ukuthi bahambe bayobhalisela ukuvota siyawuqala nokubazisa ke ukuthi ama-poster amanye ethu azobesha ukuthi kubhaliswa nini, kuvulwa nini ukubhaliswa, kuvalwa nini, nokugqugquzela nje ke ama-foot soldiers ethu ukuthi isikhathi sokuthi bayilungiselele nokuthi sebezoqala futhi baye kuma-voting stations ukuze bakwazi ukuyobuka ukuthi kwenzakalani. Uzokhumbula ke ukuthi njalo mangabe kusuke kunokhetho emva kwalo ukhetho kuhlale njalo kunezinto ezivelayo okokuthi kunamavoti angene ngokungemthetho nokuthi kunabantu abathathwa kwezinye indawo bezobhalisela ukuvota kwezinye indawo ngoba kwenzela ukuthi kuntshontsho lelo ward. So sigqugquzela wonke umuntu ukuthi ungabhaliseli ukuvota mase kuvula ukubhalisa ukuvota njengoba kuzovulwa nje abahambe beyobhalisela ukuvota. Ungema uthi umbhalo osesigxobeni la abafake khona ama-post wabo okhuluma ngoshintsho ingoba bafuna ukuletha ushintsho ezimpelweni zabantu kanye noshintsho kumakhansela angawenzi umsebenzi womphakathi. Uzokhumbula ukuthi enye inkinga ekhona abantu hleli bekhalaza ukuthi ikhansela balazi, abantu hleli bekhalaza ukuthi ikhansela malifonela lolibamba ucingo awethu amakhansela abangabefonela ayibambe incingo. Ingakho sithi nalo ukushintsho liyeza kubantu abalisebenzise leli thuba balisebenzise kahle abahambe bayobhalisela ukuvota khona bezokwazi ukuqinisekisa ukuthi ngelanga lokuvota bayavota bayawushintsha uhulumeni baletha ushintsho nakubona nasey'ndaweni futhi abahlezi kuzona.
bawazi futhi nama-councillors abo. Thina kuphela ezi-DA esinohlelo lakho nesikwazi ukuthi sihlale sibheke ukuthi amakhansela ethu asebenza kanjani. And if ikhansela lethu lingasebenzi, uzokhumbula-ke ukuthi sinawo amakhansela esike sawaxosha saba ondaba mlonyeni ngalokho ukuthi saxosha amakhansela. Ngoba if ikhansela lingasebenzi noma liganga, silithathele inyathelo silixoshe. Ephendula ngombono wabathi alihlehle ukhetho ngenxa yegciwane i-COVID-19, ungemuthi lokho ngeke kubayekise ukukhumbuza abantu ngokufaka ama-post ukuthi bayobhalisela ukuvota, kodwa bolindela isinqumo sikahulumeni ngeculo. Kwethu thina ukuthi njengamanje mangabe ungakaphumi lo mlayezo, siqhubeke nomsebenzi wethu kuze kube ukuthi ke sithola umnqamlajuqo ukuthi ukhetha luzokuba khona, ngoba ukuhlala kwethu singabafundisa abantu ngokubaleka ukuyovota kuzosuke bese kuthi ukhetho liyaqhubeka ebese kukhala thina futhi ukuthi asilitholanga ithuba lokufundisa abantu ukuvota. Asilisebenzise manje ithuba lisekhona, silindele uhulumeni ophetheke ukuthi uzothini ngesinqumo sokhetho. Kanti impelasonto yokubhalisa kulindeleke ukuthi ibe ngomhla ka-18 kuya ku-19 kuJulayi kuwona lo nyaka. Ngodebogo Sibisi, wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Usomlomo kamasipala inquthu uMbongeni Mnguni uthi bazophonsela inselele isinqumo sikaNgqongqoshe wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka sokufaka lo masipala ngaphansi kweso lomlawuli. Umzimelo kusho lokhu kwisithangami nabezindaba endlini zikamasipala enquthu enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ngemuva uthi uNgqongqoshe wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ememezele ukuthi umasipala inquthu usungaphansi kweso lomlawuli lomkhandlu wamasipala ubambe isithangami nabezindaba lapho uveze khona ukuthi uzoshaya indiva isimemezelo sikaNgqongqoshe kwelokuthi ke azikho inkinga ezibhekene nalo masipala. Usomlomo lo masipala uveze ukuthi lesinqumo sikaNgqongqoshe bazosiphikisa enkantolo. Resolution ngokufishane ithi siyohlangana enkantolo no-MEC. Asimemukeli thina ini umlawuli. Okokuqala sika appraise ukuthi ekugcine kwenzakalani ngesinqumo sabo bethi bafaka umlawuli ekuqaleni wathi uNkosazana Dlamini asikhisidingo. Thina sasi sikufaka enkantolo lokho. Bingaka pronounce inkantolo ukuthi thini. So ke besalindela lokho inkantolo ukuthi ayi pronounce. Ingaka pronounce inkantolo nangiseqhamuka nalokho aqhamuka nabo. Ibuzwa ke imeya lomkhandlu ukuthi ngabe umdonsiswano oqhubeka ngaphakathi enquthu ephazamisa yini inhlelo zokuhambisa intuthuko emphakathini. Uthe konke ke kuhamba ngohlelo. I-service delivery iyenzeka ngoba siyawahlaba amasoil la kuzokwakhiwa khona amahall nokuzokwakhwa khona imigwaqo. Kade siyovula futhi nje last month elinye ihall futhi eseliqediwe ukwakhiwa. So ayiphazamiseki i-service delivery ngoba imhlangano siyakwazi ukuyihlala ngoba enye into eba yinkinga ukuthi imhlangano ingahlali kukwazi ukuthathwa inqumo ezothatha inqumo ezizosa intuthuko kubantu. Umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uphawulile nawo ngalolu daba. Besingakatholi-ke incwadi zase-court ebuya enquthu, kodwa mazikhona sizoresponda ngoba ayikho into esiyenzile engathi yangenelela engathi nepolitiki, kodwa konke sikwenza ngenxa yokuthi sifuna ukuthi uhulumeni wakithi okwazi kasikwelo komasipala bakwazi ukuthi baziphathe kahle basheshise intuthuko iye kubantu bakithi. Indaba yenze 1KZNTV ubika umndeni wambuze eMashobanene enquthu. Impilo inzima kwesifazane waseMancenge Bukhanana kuwa-33 ngaphansi komasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ucabangile masuku oneminyaka ama-85 njengoba ehlala kwindlu engawa noma yinini nengane egulayo engayitholi nemali yesibonelelo sikahulumeni. Ekhuluma nethimba lesindaba le-1KZNTV uMasuku uveze ukuthi isifiso sakhe ukuthi athole usizo lwendlu kanye nendlu yangasese. Isimo senhlalo kagogo ucabangile masuku neminyaka ama-85 asesihle njengoba ehlala nendodakazi yakhe ephazamisekile ngokomqondo futhi engasitholi nesibonelelo sikahulumeni. UMasuku uthi impilo yakhe inzima njengoba indlu ahlala kuyo iyanetha kanti uqhuqwa amakhaza ubusuku bonke nendodakazi yakhe ehlala ngokugula. Ubese enxusa noma ubani ongaba nosizo ukuthi amakhele indlu esesimeni. Kuyabanda-ke la. Manje phela ngiziqhaqhazele sengingenwa amakhaza kakhulu. Ngibona ukuthi ngaphanjozwa phela esibhedlela ngigula. Ngicela phela bangikhandele indlu phela ngilala phandle nje. Kuyafana ukuthi uphansi. Le ntombi endala engasakwazi ukuzihambela
ayinayo nendlu yangasese nokwenza impilo yakhe ibe nzima kakhulu kwazise umelwe ukuthwalwa indodana yakhe imnyise ehlathini. uMasuku usephelelwe yithemba njengoba nendodakazi yakhe egulayo ihlala ngokulala futhi ayilithola usizo lwemali yesibonelelo sikahulumeni. Mina lahambe kakhulu ngemphuza ukudla yawo nalogulayo akatholi beshini akatholi ukuthi inkinga yami ikuphi angazi. Akukho nje kulungayo nje la ekhaya la toilet akulala. So ngiya lapha enyokeni ngiyakhona ngododa khona mbuye. Umfana wami angiqokule Nkosi yami ngifake emotweni ngihola ngaye sibuye angingena la ekhaya la. Ikhansela kule ndawo ku 33 ngaphansi uMasipala uMhlathuze uzakhelene ixulu uveze ukuthi kunohlelo lwaqhamuka nalo wengungqongqosho zokuhlaliswa kwabantu ngaleso sikhathi uBheki Nkonyeni naye nethemba lokuthi lo mndeni uzohlomula kulo. Lezo zindle ezafika nginalo uhlelo lokuthi mazifika zifikele ezandleni zami ukwazi lo mndeni ukuthi usizakale. Ke akwenzekanga ke lokho ngeke ngisahlehlela ke emuva ngendlela okwenzeka ngayo. Yebo bayithola laba bayithola kodwa ke ababange besayithola ngesandla sami njengendlela engangihlele ngayo. Lo ukhulumela uMasipala uMhlathuze uMdodozi Ncalane uveze ukuthi bazothumela ithimba labo elizoyokuhlola isimo sika gogo. Mbukelo sibheke ngosini yezomnotho. iRand lu 13.58 cent maliqhathaniswa nedola semelika libu 19.21 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.53 cent maliqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1895 US dollars 91 cent ounce uthole ngahluziwe ubu 71 US dollars 49 cent umphongolo. Mbukelo sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezibofana iKaizer Chiefs limemezele waba umqeqeshi walo ngaphambilini uStuart Baxter njengomqeqeshi walo omusha. Lokhu kulandela ukuthi leli iqembu likhomba indlela lo beliqeqesha uGavin Hunt. uBaxter usayine iminyaka emibili nezibofana kanti lo mqeqeshi kulindele ukuthi asebenzisane nabasizi bakhe ongodilon Shepherd uAtazwane kanye nosomaqhinga waleli iqembu uMolefi Ntseki. Mbukelo sibheke isimo sezulu sakusasa. Empangeni izobalela amazinga okushisa u12 kuya ku22 degrees eThekwini u13 kuya ku22 eMkungundlovu eNdongazibovu u7 kuya ku22 degrees oLundi nakwaNongoma u8 kuya ku23 eXhopha eMantente ubu6 kuya ku20 degrees esiphethe ngeFriday eFiliti u6 kuya ku19 degrees. Mbukelo singabe kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.